Nkosazana unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Yes, unkosazana ngathi ngimsiza. Ungisiza ngani? Indlela ungisiza. Nkosazana bethi ngiyazama ukusiza. Eh ukahle, ukahle uyangiqina, ungiqina ungixeke. Ngikhuluma nabantu abaphezulu amabhosi hayi wena. Yini? Nkosazana bethi ngiyasiza nje kodwa. Yazi bengithi ngiyakusiza impela nje. Bengathi ngisephutheni. Eh awukahle, awukahle, awukahle. Yini ungiqina ngawo unamsebenzi? Awuqhubeke nomsebenzi wakho uyongibangela isidina. Alright uhambe kahle. Ngifisa inhlanhla nayo yakho. Eh awukahle angifuna inhlanhla yakho. Mina uqale wena ufuna inhlanhla noma umatapa udala nje lapha uqhubeke ukutapa udala. Sawona sisi unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila nami. Bengise for interview sisi sithiwe namhlanje. Khona ubhuti omdlulela lapha egethini lapha uke wakhuluma naye. Ukhona nje umatapudaka engimbonile lapha egethini ayikho into etheni bengizoyikhuluma naye vele ngamdlula. Matapudaka. Eh ngisho la matapudaka engimdlule lapha egethini. Okay sisi ngiyakuzwa ke sacela ungilandele bese kuthi Mnumzane, ngisalethe usisi la oze kuwena for i-interview. Awu, hey, saphinde sabonana nkosazana. Bengazi uzophinde kusheshe kanje. Uyena mphathi lo ngilethekeni. Yebo sisi uyena umphathi wami lo ngilethe mina uyena umphathi wale nkampani. Kumele-ke sisi ufunde ukuhlonipha because ile nkampani le kudingeka abantu ababaziyo abanye abantu abangabukeli abanye abantu phansi. Hayi ngiyaxolisa sisi ngiyazwa bengaqondile. Mnumzane ngiyaxolisa basami bengaqondile. Uxolo lakho Dede singeke sasiza ngalutho lutho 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 lutho. Wena usufikile la ungibiza ngomatapota. So ngicela uhambe dadewethu. Ngicela Hamba uhambe. nje hamba sisi. Mnumzane ngiyaxolisa basami bengaqondile. Ukuthi inkinga sengixakile ziningi. Ngizithwele mnumzane. Ngiyaxolisa. Ngiyakuzwa nkosazana. Ukuthi nje lento yakho engingayithandi lokhu uyiphamisa kwakho lokhu. Ngoba ngimthanda umuntu oyiphamisayo mina. And ke ngiyezwa uyakhala kona. Ngicela sihlale phansi sixoxe. Ngicela ungilandise ukuthi why ubehave kanje kwathi. Eyi kuningi mnumzane. Yabona nje izinto zaqala ukubheda mhla kushona abazali beshona engozini yemoto. Umalume wafika ekhaya ezolithatha lonke ifa lasekhaya ngoba phela ekhaya umfana akekho. Bathi intombazane ayisoze yathatha ifa. Ngokusiko vele kunjalo, ngangike ngiphikise kwangiphoqa ukuthi ngiphume nami ngihambe. Ngingazi nanokuthi ngizoyaphi. Ngahlala emgaqweni, ngahlala namaphaphu, engihlukumeza. Ngangokuthi nje sengidlwengulwe kwaze kwakabili. But sibonga uNkulunkulu ngoba ngisaphila. Sesenjalo ngahlangana nomngani wami owanginika ithemba wangitshela ukuthi konke kuzolunga yize ekunjalo angizange ngikholwe. Uyena ongilethe la wathi khona ithuba lomsebenzi. Bese ngiza nje nakhona mnumzane bengingasenathemba nabantu angisenendaba nabo ngoba vele akekho owaba nendaba nami kwasekuqaleni. Ngaba yinyoka nje kusukela ekuqaleni. Kabuhlungu manje nkosazana. Kodwa phela iy'nkinga ey'ngaka zimfanele umuntu omuhle njengawe. Manje wena mnumzane kaseke ngami. Wena ukuze ube la ukhona wafika kanjani? Umlando wami mude nkosazana. Mase nje ngithi ngiyakubekela nje. Mina bengumuntu mina ohluphekayo obehamba ecela ukudla emzini yabantu, kodwa-ke uNkulunkulu wangipha umlungu owangithanda kakhulu. Lo umlungu wami lo waze wanginikeza nje ithuba elihle lomsebenzi. Ongabe uthi nje ubona ngisebenza engadini ngafunda kuyena waze wangishiyela ngisho namafa. So konke nje lokhu enginakho namhlanje kungenxa yakhe umlungu wami lo wangithanda. That's why nje ubona ngize bese ngifuna nomuntu ozowathi angilekelele lapho nalapho. Kade ngathi nje ngicela i-PA yami ukuthi ingithwele umuntu. Ngcono wena mnumzane waba nenhlanhla kuyakhombisa uba khona abantu abasaney'nhliziyo ezinhle inyanga ababaziyo abanye abantu. Ngiyafisa ukube nami ngalithola lelo thuba. Hhayi kulungile nkosazane ungalithola lelo thuba but under one condition. Uma ungavuma nje singene ngaphakathi sihalise umsebenzi wakho omusha. Mnumzane ngizwela umzala. Myeni wami awuhambe nansi i-breakfast yami uthi ufisa ukushisa shisa. Nkosikazi, awube ngabona uba ngaphandle kwakho awu. Sibonge, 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 sibonge mama. Awuthi uyakhumbula mina nawe siqala ukubona sabonana khona la kodwa. Ngesikhathi nje ngesikhathi nje ungiphakamela nje kaze ikhathi zakho leziya. Zazingiletha ubaba. Ngavele ngathatha konke ukuhlupheka kwami ngakudedela phezu kwakho ngiyaqiniseka. Hayi kodwa-ke manje kulungile nkosazana ngoba manje sesinamuntu esomkhulisa manje ngiyathemba nawe uzongiphatha kahle nawe. Sikwazi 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 sikhulise sikwazi sikhulise umuzi. Ayi nami ngisase ngishiya phandle ethuluzi. Kamsa kamsa khulisa ingane mama. Samsa khulisa ingane.